Ngiyabingelela abazalwane egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Siyambonga uMoya Ongcwele. Siyabonga inkosi yethu uJesu Kristu. Ukuba sibe nalezi inkonzo la kulungiswa khona ibandla lihlanjululwa lingcweliswa lilungiselelwa ukubuya kwenkosi yethu uJesu. Andukuba uJesu afike ukufa kukhona. Umuntu uma ngabe efica usuku lokufa abese ready. Futhi siyalungiselela abazalwane ukuthi ibandla libe kwiposition yobungcwele. Siyambonga uNkulunkulu ke nangalesi sikhathi bazalwane. Ngifisa ukuthi kule audio siphendule umbuzo noma iconcern ethi sesizwile kuningi osekukhulumekile manje siyakudlani siyakuphila ngani. Abafundi beBhayibheli njengoba ngibuza lo mbuzo njena already liyavukizwa enhlizweni yabo ukuthi uJesu uthe ikho kanye ke lokho ke njengoba sivuselelana nje ukuthi siyalazi izwi kodwa inkinga asilenzi. Silifundile iBhayibheli sekwesikhathi manje sokuthi siliphile lingabi sengqondweni kodwa siliphile libe practical. So ke sizobheka lento ethi izethembiso ziningi ezwini likaNkulunkulu. Noma singagxila kwiNew Testament la uJesu ethembise khona ukuthi singakhathazeki ngokuphila kwethu, ukudla kukhona, into yokudla ikhona, isecret. uNkulunkulu ubaba wethu bazalwane wazi ngaphezulu kwethu. Uma emhlabeni sazi ukuthi kumele izingane zethu sizondle siziphilise, kangakanani uNkulunkulu osezulwini uyena wasidalayo wasifaka lonto ikuye. Manje masi sibuyela kuye ngokukholwa, impilo yethu kufanele iphathwe nguye, sithokozise yena. Idingo zethu uyazazi bazalwane. So ke kule audio bazalwane sibuka into ethi uthini uNkulunkulu ngokudla, eating, food. I-topic lena is sensitive. Yona nto edala ukuthi abantu abaningi noma bemthanda uJesu kodwa ukukholwa kwabo kuntenge kube buthaka ngoba besaba indlala. Manje masi ngenalo ulwazi maqondana nendlala ngoba indlela uNkulunkulu asondla ngayo bazalwane ayifani nendlela thina la emhlabeni singabantu isystem esibekile ukuthi siyophila kanjeni. Usathane uthathe over wa controller lezi zinto ezithinta ukuthi sigcine sidlile. Kumele sinqamule into eningi andukuba uthola ukudla kwesiswini. Kumele uqala ukhothame koNkulunkulu abaningi sathana kabamisile anduba ufike ekutheni udle. Manje uJesu bese uzile wazosenzela impilo ibelula ukuthi sikholo baba wethu osezweni, sikholo uNkulunkulu, sikholo izwi kaNkulunkulu, sikholo uMoya Ongcwele. Then uNkulunkulu uzojamba zonke lezi stage lezi noma lama steps lawa alandelwa anduba uthola ukudla. uNkulunkulu akunikeze ngqo isidingo. God is able to do that. Ungumnini mandla onke ukuthi simkholwe sazi siqonde ukuthi ubaba wethu lona. Manje sifuna ukulandela iphethini standard salelizwe. Kanti amaRoma chapter 12 athi ningalingisi lelizwe. Manje sifuna ukulandela lelizwe bazalwane. Yabona? Sifuna ukuyibona imali iningi, sifuna ukubona ilokhuzana ama-fridge egcwele, amakhabethe egcwele ukudla bona. Kanti uNkulunkulu nendlela yakhe. So ke isystem yalelizwe isishayile bazalwane ngoba isenze sahamba ngokubona hayi ngokukholwa. Ithe inkosi uJesu manikhuleka nothi usiphe isinkwa sethu semihla ngemihla. Yabona? Igama elithi sinkwa li represent ukudla as a whole.
actually idingo zonke eqondene nokufeed isisu uyadla uphuze. Yabona? Sizofunda amavesi ke bazalwane ukuthi siphendule ngawo. Inhloso ukuqinisana bazalwane ukuthi singakhathazeki indaba yokudla. I-issue yokudla it is sacred. Yabona? Kuqediwe ngayo. It is covered. Okwethu ukukholwa bazalwane. Sithokozisa uNkulunkulu ngempilo yethu sihlukanisele yena sihambe siphila ubungcwele. Simkhole uNkulunkulu. Inyama iyalwa. Ngikhuluma into engiyaziyo bazalwane, iyalwa inyama. Ayikho imali, akukho ukudla uboni lutho kumele kudliwe. Isiso siyakhala. Kodwa noma kunjalo singaxabani noNkulunkulu. Uhlala ulinde uzumbona uNkulunkulu evela. Umbona uNkulunkulu uNkulunkulu eprovider. Futhi ungasho ukuthi ngiyophila lempilo kuze kube nini. Thana nje Nkosi ngiyabonga isinkwa semihla ngemihla. Kuyenze ukuthi uNkulunkulu mayikunike isinkwa semihla ngemihla akunikeze igrosa yenyanga yonke ngenze isibonelo. Then imihla ngemihla usuku nosuku kukhona ukudla. Kodwa kuyenza futhi uNkulunkulu akunikeze igrosa yenyanga yonke akunikeze igrosa yosuku upheke ngalolu suku uqede. Kumele ulindele yena futhi ngosuku olandelayo. Kodwa ke egcineni kwakho konke uNkulunkulu uyasiprovide. Kwesisikhathi ngeNkulunkulu akunikeze ukuthi ukudla kuphekwe nguwe. Uzofela kuhambisa uhambo then umuntu othile noma la ufika khona wafike bakuphakela udla usuthe. Ususitholile isinkwa semihla ngemihla. Usukutholile ukudla kosuku. Bazalwane, khona lapha abafundi bakaJesu abathi khona Nkosi Jesu yandisa ukukholwa kwethu. Umthandazo esijwayele ukuthandaza lona nkosikazi wami ukuthi Nkosi yandisa ukukholwa kwethu. Uma sukwandisile Nkosi kufike ekutheni kugcwale kuphelele sikholwe. Ngokuka Luka chapter 22 verse 29 no verse 30. Nanjengokuba ubaba engimisele umbuso nami nginimisele wona ukuba nidle niphuze etafuleni lami embusweni wami niyakuhlala ezihlalweni zobukhosi nahlulele izizwe eziyishumi zakwaIsrayeli. Leli gama ukuthi nahlulele kusho ukuthi uJesu mayikhuluma nabapostoli lana abawu12 uthi niyoba ngabaholi, you'll be leaders. Then nina ngomyalo wami nawugcina nisesemhlabeni omdala wesono. Izwi likaNkulunkulu, imiyalo kaNkulunkulu ikini. Niyobe niqondisa, nihlulela, nijaja, nibusa, nileader ngemiyalo yami. Izizwe ezu12 kusho ukuthi nje abapostoli lana bona isithembiso sabo sasibabeka kwiposition ukuthi no matter what kumele banqobe because uJesu unesiqiniseko usebanikeza isiqinisekiso sokuthi umpostoli ngamunye unesizwe ayasilide uyobe yileader yaso asilide ngemiyalo kaNkulunkulu abe ngumahluleli waso. Akupheleli lapho ke bayobe behlele ehlalweni zobukhosi. Uthi uJesu njalo lokhu ubaba enginikezile engimisele ini umbuso engiphile umbuso wangimisela wona waba ngowami wonikela kimi. So ke nami ngiyanipha ngiyanimisela lo mbuso niyoba ingxenye kuwo ngiyobusa kanye nani. Akuzukuphela lapho futhi. Uma ngabe sengihlele etafuleni ngidla etafuleni ngiyodla kulo nani niyobe nihleli nami nidla kunye nami niphuza kunye nami. Bazalwane, into yokudla ikhona embusweni kaJesu. Into yokuphuza ikhona embusweni kaJesu. Ukudla kwadalwa uNkulunkulu embusweni kaJesu ezulwini kuyadliwa kuyaphuzwa. Manje ukudla kwala emhlabeni nephuzo zala emhlabeni zonakele. Now ngivamise ukuthi kubazalwane inkosi ayisize singaphileli ukudla kodwa sidlele ukuthi siphile. Ingisizile kakhulu nto bazalwane. Ngisizile ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu wayambula nje lonto ukuthi angingapheleli ukudla.
ukuphila kwami is about food. No, it shouldn't be like that. Kodwa Nkosi angidlela ukuthi ngiphile, ukuthi ngithola amandla, ngikwazi ukuphila, ngikwazi ukuhamba, ngikwazi ukusurvive. Ngidlela ukuthi ngiphile, angiphileli ukuthi angiphileli ukudla, angisona isigqila sokudla, kodwa ngidlela ukuthi ngiphile. Yabona mase kufika ikhathi sekunzima nanathi no. Bekhona ivoice ekhuluma ukuthi awuphileli ukudla, udlela ukuthi uphile. Nami ngiyayikhumbuza futhi ngithi awuphileli wena ukudla, udlela ukuthi uphile. Ngakho uNkulunkulu lokho okudlile namhlanje, ukuze uthole strength, uthola amandla ukuthi you must keep on going. Ukwazi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu udinga strength, udinga amandla. Ngiyayikhumbuza ngikhulume nami uqobo. Mayithi incwadi yamaHubo, mbonga uJehova mphefumulo wami, nakho konke okima kubonga igama lakhe elingcwele. Umulalele lo mbhali wayikhuluma naye, mbonga uJehova mphefumulo wami. Wena ukhulumayo ukuthi ukhuluma naye, ukhuluma nomphefumulo wami, bonga uJehova. Yabona? So nami ngiyakhuluma nami ukuthi wena awuphileli ukudla, awusona isigqila sokudla. Ukudla kukubuse, ukudla kuseni uNkulunkulu wakho. Akuyona into ozospend isikhathi sakho sonke la emhlabeni uphilela lonto. Kodwa udlela ukuthi uphile ngoba uNkulunkulu ukudalile ukudla. And kholwa uNkulunkulu ukuthi uzokunikeza ukudla ukuthi uphile usuku nosuku uthola amandla. That's it. And uyaphuma manje ngoba uma ubuswa ukudla abazalwane ugcina ube nama choices ukuthi ufuna ini. Kanti uNkulunkulu uzokulethela ukudla yena ngendlela yakhe. Bazalwane igcwele corruption emhlabeni. Uma thina sifunela ngendlela yethu ukudla, sigcine sona ngoba siba sendaweni uNkulunkulu akasidingi kuzo. Sihlangene nabantu ababi ngoba sithi sifuna ukudla. Kanti masishiyela kubaba wethu osezulwini bazalwane, uyazi ukuthi lo mhlaba ucorrupt. Uyazi ukuthi izinto zakhona ayingcolile. Yabona? Ngokwale message uNkulunkulu bazalwane ayambulile njengoba ngikhuluma njena. Ungagcina ungasasebenzisi ngisho imali yalelizwe ngoba kahle hle mase uvuleka amehlo uyabothi yonke into ingcolile. Kodwa sisesezweni still. Uma ufunda uLuka 16:9, uJesu sigunyazile ukuthi simsebenzise uMamona, sisebenzise imali yalelizwe engalungile. Uma sikuthenga ukudla uPaul Paul ekhulisa umoya kaNkulunkulu lapha kwabaseKorinte ukuthi noma yini nithengayo nihlambulule ngomkhuleko, sikubusisa ukudla. So ke uNkulunkulu uyazi ukuthi kumele sidle, kodwa hayi ukuthi siyeke imiyalo yakhe sihambe ngendlela yethu nangendlela yalelizwe ngoba sithi sifuna ukudla ngoba vele noNkulunkulu uyazi ukuthi sifuna ukudla. No bazalwane, asisayiphathela ukuphila kwethu manje. Ithini inkosi uJesu bazalwane lana ithi njengokuba ubaba engimisele umbuso nami nginimisele wona ukuba nidle niphuze etafuleni lami embusweni wami. Hey bazalwane, so besihleli kwipalace ebsigodlweni senkosi uJesu, ePhalamende lombuso wasezulwini, umbuso wezulu, kwiParliament, kwi-royal palace. So besihleli khona etafuleni nenkosi, sihleli nenkosi bazalwane. Hey, what an honor. Sihleli etafuleni layo, sidla nayo, siphuza nayo. Khona lapha asho khona ukuthi uma besifice siwenza umsebenzi wakhe, isifice siwenza umsebenzi wakhe sithembekile, then uyosihlalisa phansi yena njengenkosi, then athathe initiative, asukume abe uweta, asihlalise etafuleni, asiseve. What an honor bazalwane. Okwethu njengamanje ukuthembeka, senze inkonzo asimisele yona. So ke bazalwane, iishu yokuthi siyobe sidlani, siphuzani, iyaphenduleka. Kakhulu ifocus kule audio ukuthi sihambe sonke. Kwakhe sibe nesithombe, sibe nesambulo sokuthi embusweni uJesu wakhe awumiselwe. Njengamanje uJesu sazosindisa abantu, sasindisa abantu. Kuse umzabalazo, semzabalazweni njengamanje. Sisemshikashikeni, sisempini. Kulandwa imphefumulo entshontshwe isitha. Yabona? Right. Indaba isho ukudla bazalwane, iBhayibheli liyasixwayisa ngayo.
yabona. Uma ukhuluma ngesambulo chapter 2 uverse 7 noverse 17 sizofunda wona njengamanje. Right. Isambulo chapter 2 verse 7. Onqobayo uverse 7 uthi onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Onqobayo ngiyakumnika ukuba adle kuwo umuthi wokuphila oseparadisi likaNkulunkulu. Onqobayo ngiyakumnika ukuba adle siyobe sidla bazalwane. Isethembiso lezi eziqondene nokudla ukuthi siyobe sidla. uNkulunkulu bazalwane wadala ukudla kumnandi ukudla. Kumnandi ngempela. And isimnandi iphuzo. Yabona, udla ukudla kumnandi. Udla ukudla okusezingeni elinelisayo elijuli yabona elinelisayo. Udle uphuzi wehlise ngesiphuzo esimnandi. Yadala uNkulunkulu lonto leyo. And uNkulunkulu uyajabula ama abantwana bakhe bekulelo zinga lelo. Kodwa manje bazalwane iqiniso lithi izinto ezikhona zonakele. Asibonge ubaba asipha ukudla kwethu kwemihla ngemihla lokho azosipha khona ngokubuka kwakhe ngokubona kwakhe. Kusesikhathi uzocabanga ukuthi ukudla lokho awukudinga kanti ubaba uyazi ukona ukudingayo emzimbeni wakho. Uyazi ukuthi kukhandwe kanjani ngezandla ezonakele zalaba zabantu balelizwe abangamsaba uNkulunkulu. So uNkulunkulu uzokunikeza the perfect one. Isambulo 2 verse 17. Right. Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Onqobayo ngiyakumnika okwemana elifihliweyo. Ngimuphe itshe elimhlophe. Ngizocela ukuyeka ke ngingaqedeli ngoba ngifocus kulento ethi onqobayo ngiyakumnika okwemana elifihliweyo. Ngenkathi abantwana baIsrael besuka eGibhithe beye eKhenani baphelelwa ukudla ehlane. Ubaba usezulwini wehlisa ukudla kwengilosi okudliwa zingilosi okugcwalisa lokho ukuthi kuyadliwa ezulwini. Ithi ke inkosi uJesu onqobayo kunemana elifihliwe. Onqobayo limlindele, kumlindele ukudla kwasezulwini. Hey, sisazofika nasezulwini sibone sibuke ukuthi kukhanda kanjani ke, kukhandwa kanjani ukudla kwakhona. Imeni yakho injani? Kutshalwa kuphi, khiqizwa kuphi? Sofika sibone senkolelo zethu bazalwane, ukudla kukhona khona ezulwini. Ngoba phela izinto ezila emhlabeni bazane ziyikhopi yalokho kusezulwini. Zisithunzi salokho kuyikhona khona. Ake silangazelele ukufika kwioriginal not icopy. Ake silangazelele ukufika kwigenuine not ifake. So uNkulunkulu wasidalela ukudla la emhlabeni okugenuine kwala emhlabeni okudliwa imizimba yala emhlabeni. Kodwa khona ukudla futhi okugenuine okudliwa imizimba yasezulwini. Nakho lokho la emhlabeni uNkulunkulu athi sidalele khona uSathane wafika wakungcolisa wakuthakatha wacorrupta wakonakalisa. Wafaka izinto engekho right. Phela umuntu mayithakatha ngithi ukudla nje kuphiwe wafika afaka umuthi umuntu usekuthakathile lokho kudla umuntu usekonakalisile bese kuyagulisa kokubulale. This one namhlanje ukudla kugulisa ngaka. So ke khona imana lapha ezulwini bazalwane elifihliwe eligciniwe elibekiwe. Lokhu akuthintwa lokhu kulinde abazonqoba emhlabeni. Ngathi kunenkulumo kanjalo ezulwini mawulalela inkulumo ukuthi imana elifihliweyo ukuthi lifihliwe ligciniwe libekiwe libekelwe abazonqoba kulindelwa abathile abazonqoba emhlabeni. Ngiyakufisela ukuthi ube ngomunye wabazonqoba. Right. Uma ufunda isambulo 22 uverse 2 phakathi kwesitaladi sawo nomfula emaceleni omabili kukhona umuthi wokuphila uthela izithelo eziyishumi uthela izithelo zawo izinyanga ngezinyanga namaqabunga omuthi angawokuphulukisa izizwe. Uzwile? Kukhona umuthi wani wokuphila. Then kukhona ini isihlahla esithela ini izithelo.
ngeke kube nama-fruit bazalwane. Mawufunda ngizingisi uzoyizwa kahle lo ndaba. Ngeke kube nama-fruit kube nethelo zingadliwa. Awu ezokudliwa. Inyanga nenyanga kunesithelo sakhona esokhiqizwa. La kukhulunywa ngomuzi ongcwele la phakathi eJerusalem, inside, not outside. Right. Isambulo 17, Isambulo chapter 7, uverse 2. Isambulo chapter 7 uverse verse 2 uverse 16. Isambulo chapter 7 verse 16. Mhlambelana ke ngicela uthi siyibuke futhi le ndaba le ngoba mhlawumbe omunye ngamdida. Kabasayikulamba, kabasayikoma, kabasoze bahlatshwa ilanga nakushisa kuni. Ngokuba iwudlu elingaphakathi nesihlalo sobukhosi liyakubelusa libaholele emithonjeni yamanzi okuphila. NoNkulunkulu uyakwesula izinyembezi zonke emehlweni abo, right? Kabasayikulamba, kabasayikoma, kabasoze bahlatshwa ilanga nakushisa kuni, right? Lesi statement esithi kabasayikulamba, kabasayikoma, ngenxa ukuthi sesiwazile amanye amazwi ukuthi kuzobe kudliwa lezulwini, asisho ukuthi kusho ukuthi lapha indlala yikho, akulanjwa nhlobo ukuthi angilambi, uyabona makuthiwa umuntu ucebile, ukuthiwa ubani phela, ubani uyasutha, ubani akalambi, ubani akusho ukuthi asifike isikhathi sokulamba ukuthi adle ukudla. Yabona isisu sakhe kufika isikhathi sibe nesidingo sokuthi adle, kodwa akakusweli ukudla, akalambi, yabona, akesweli, uyasutha ngesikhathi asidinga ngakho ukudla uyakuthola, and udla ukudla okwanele, udla ukudla okuphilisayo, udla ukudla okusezingeni eliphezulu, yabona, adele, anele. So ke akasalambi, akasomi, not in a sense yokuthi ukudinga ukudla, yabona, isidingo sokudla isisu ukuthi siyafike lokulamba sobe sesivalekile, no. So ke bese maliqhubeka lapha lithi ke ngokuba iwundlu elingaphakathi nesihlalo sobukhosi liyakubelusa libaholele emthonjeni yamanzi okuphila, yabona. So ke siyadla lapha ezulwini bazalwane, then siyaphuza embusweni wenkosi yethu Jesu Kristu, right? Khona enye incwadi bazalwana, ngazi uma ngizokwazi ukuthi ngivule, ngicabanga ukuthi incwadi kaLuka lapha ethi khona uJesu idili selilungile kanje kuyobizwa abantu, wayenza umzekelo lapho, and lo mzekelo wayefanisa umbuso wezulu, yabona. So bese incwadi yesambulo laphana ngithi uchapter 19 ukuthi ke ubusisiwe omenyiwe esidlweni sani somshado. Ngicela ukuyivula lo ncwadi ngifunde kahle abazalwane egameni kaJesu. Then ke right, isambulo chapter 19 isambulo chapter 19 uverse bani kambe ila ilokhuzane kulo isisambulweni bazalwane, right? Yayisithi kimi, loba ukuthi babusisiwe abamenyelwe esidlweni somshado wewundlu. Yayisithi kimi, lawo angamazwi aqinisileyo kaNkulunkulu. Isambulo chapter 19 verse 9. Loba ukuthi babusisiwe abamenyelwe kuphi esidlweni sani somshado wani wewundlu. Njengamanje bazalwane uthi isidlo sesilungile ngokaLuka lapha ngisazi 17 ngixolele, ukuthi hambani manje niyobiza bonke uthi abeze esidlweni ngoba isidlo sesiready, but abantu baba nama excuses, yabona. Omunye wathi usanda kushada, omunye wathi uthenga insimu, omunye wathi uthenge ispan senkomo usafuna ukusihlola. Kwasekuthiwa hambani ke empambano zomgwaqo, kwasekuthiwa futhi hambani nibuthe noma ubani, kodwa umuntu akaqaphela ukuthi uyayimbatha ingubo yomshado, uyamvuma uJesu inkosi amukele
uJesu Kristu enhlizweni yakhe akholwe aphenduka avuma izono zakhe asindiswe gelekeqe. Ingubo yomshado leyo esingena ngayo ezulwini. Hayi ukuthi kubuthwa noma ubani. Into ebuhlungu laba bamenyiwe lapha nabafundi inceda Luka laba kade bemenyiwe bona sekuyisikhathi ukuthi kuhanjwe manje abasenaso leso sikhathi. Abasekho lapho. Sebenaka iminako yalokho kuphila. Kuyadabukisa lokho bazalwane. uLuka chapter 14 bazalwane ngiyaxolisa ke uLuka 17. uLuka chapter 14 from verse 16. Kepha wathi kuye umuntu othile wenza idili elikhulu wamema abaningi ngesikhathi sedili wathuma inceku yakhe ukuba isho kwabamenyiweyo ukuthi zanini ngokuba sekulungisiwe konke. Right, uqhubeke kuyifunde kushonele ezantsi abantu bayilandulela lapho. So egcineni laphana ke inkosi yathukuthela. Yabona esikhathi ithukuthela lapha no verse 24 ngokuba ngithi kini ayikho neyodwa yalawo madoda abemenyiwe eyakulizwa idili lami. Ngale isambulo 19 uverse 9 ukuthi babusisiwe abamenyelwe kuphi esidlweni somshado wewundlu. So ke isezulwini lapho bazalwane sembusweni kaJesu kunesidlo kunedili feast. Yabona isidlo esinokudla okuningi okwanele kuyobe kudliwa kujatshulwa. Right, izethembiso lesibazalwane zokuthi kuyadliwa kuyobe kudliwa ayisiduduze lento bazalwane. So ke umufunda uLuka 22 uverse 30. uLuka 22 verse 30 uthi right verse 30. Asiqale kuverse 29. Nanje ngokuba ubaba engimisele umbuso nami nginimisele wona ukuba nidle niphuze bese silifundele lo verse bazalwane. Yabo etafuleni lami sesithola nesithombe lapho ukuthi kunetafula lenkosi uJesu. Kuhlala etafuleni bazalwane angazi ke noma khona fork and knife ini. Siyodla etafuleni lenkosi. Bese ngikushilo lokho ngaphambilini. Right, uma ufunda ulokhuzana uMatthew chapter 6. Matthew chapter 6. uMatthew chapter 6. uJesu ukhuluma ngokudla la ithi khona singakhathazeki bazalwane. Right, sizofunda manje bazalwane egameni lenkosi ethu uJesu. Siphakamisa uJesu Kristu eyinkosi. Zinhle zimnandi izethembiso zenkosi ethu uJesu. Uverse 25, Matthew chapter 6 verse 25. Ngalokho ke ngithi kini ningakhathazeki ngokuphila kwenu ukuthi niyakudlani noma niyakuphuzani. Nakumzimba wenu ukuthi niyakwembathani. Ukuphila akukukhulu kunokudla nomzimba kunesambatho na. Usengocetha uqhubeka uyifundele lapho wehla ushone ezantsi. So uJesu lana uyayiseklisha iissue yani yokudla. Umyalo lona ukuthi ngalokho ke ngithi kini ningakhathazeki ngokuphila kwenu ukuthi niyakudlani noma niyakuphuzani nakumzimba wenu ukuthi niyakwembathani. Yabona uthi Jesu lapha na kuverse bani 32 ngokuba konke lokhu abezizwe baya kufunisisa ingane uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke lokhu. Uyihlo wenu wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke lokhu. Babo sidalile bazalwane waphinde wasenzela umusa sesonile sizoni sifanele ukulahlwa andingekho into esingayikhokha ukuthi sibuyele eNkulunkulu ngendlela esone ngayo. Wasenzela umusa sasindiswa. Uyazi ubaba wethu ukuthi siyakudinga lokhu. Asishisekele ukwenza intando yakhe. Uverse 33 uthi kodwa funani ukuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Khona konke lokhu kuyakwenezelwa nina. Hayi ukuthi nihambe senengane zenu zekoleni nemsebenzini niyosebenza nifune yonke lento lena. No. Lezinto they shall be added
ziyakwenezelwa ngenkathi nina nibhizi nifuna umbuso, then uNkulunkulu uyazi ukuthi niyakudinga lokhu, uyaku-eda, uyakuletha, kuyangezelwa kini. Uma kwenzeka sisebenza ngezandla zethu bazala nangamakhono ethu, then uNkulunkulu osiholayo noqondisa imkhondo ukuthi iluphi uhlobo lomsebenzi noma ibhizinisi engizoyenza engezukungingcolisa futhi engezukungonisa phambi kaNkulunkulu. Kuyasetshenzwa ngezandla zethu, siyasebenza embusweni. Ikhona enye iodwe engikhulume kuyona kanjalo ngichaza. Right. Uma ufunda abaseFilipi, izwi likaNkulunkulu liyakhuza labazalwane. Yabona, abaseFilipi kwabaseFilipi chapter 3 siqala ukufunda kuverse 18. Yabona, kwabaseFilipi chapter 3 verse 18. Ngokuba abaningi enganitshela kaningi ngabo. Ngaxolisa kakhulu bazalwane. Ngisuke ngasebenzisa iBhayibheli lana lisefonini manje sivele yafreezer. It is advantage yalezinto ze-technology. Sizofika manje nje bazalwane. Siphakamisa uJesu Kristu eyinkosi ozobuya masinyane ukulanda ibandla elingcwele gelekeqe. Right, sesifikile bazalwane. Ngokuba abaningi enganitshela kaningi ngabo namanje nginitshela nangezinyembezi, bahamba beyizitha zesiphambano sikaKristu. Abakuphela kwabo kungubhujiswa. AbaNkulunkulu wabo isisu nodumo lwabo lusehlazweni labo, abangabanaka okomhlaba. Abakuphela kwabo yini bazalwane? Ukubhujiswa. Bangabanaka okwani? Okomhlaba. uNkulunkulu wabo yini? Isisu. Baphilela nje bona isisu. Ngale kuMateyu lasivela khona chapter 6 ithi inkosi lapha uverse 32 uthi abezizwe bayakufunisisa lokhu. Into uma uchitha isikhathi sakho kuyo uyifunisisa, awukwazi ucabanga enye into ngaphandle kwaleyo, kusho ukuthi siuNkulunkulu kuwe. Manje uthi umphuzo uPaul lana uthi ubakhuzile abazalwane, wabatshela abazalwane, hayi bazalwane, ngiyabanxusela laba bantu ngoba uNkulunkulu wabo sebethatha uNkulunkulu wabo bathatha isisu. Khona ivesi elithi ukudla kwesisu nesisu sokudla kokubili uNkulunkulu uzokubhubhisa. Uthi la umphuzo uPaul abakuphela kwabo ngokubhujiswa, abankulunkulwana wabo isisu nodumo lwabo lusehlazweni lwabo, abangabanaka okomhlaba. Uverse 20, kepha thina singabombuso wasezulwini lapho futhi silindela khona ukuba kuvele umsindisi inkosi uJesu Kristu, oyakuguqula isimo somzimba wethu wokuthotshiswa ufane nomzimba wakhe wenkazimulo ngamandla azihlelela ngawo konke ngaphansi kwakhe. Embusweni kaJesu kuyadliwa, singabuswa ukudla kwenyama, ukudla kwesisu. Kuthiwa sifuna umbuso kaNkulunkulu. Right, ake sibuka amaHebheru chapter 12 uverse 16. Noma siqala ukufunda kuverse 15. Niqaphelisise kungabikho osilelayo emseni kaNkulunkulu. Kukhulunywa nabazalwane nje labasindisiwe lana. Ikhona lento uthi ususindisiwe usilele emseni kaNkulunkulu. Funa kumile impande imbe ebabayo inixobise, kungcoliswe abaningi yiyo. Verse 16. Kungabikho oyisifebe noma odumazayo njengo-Esawu. Kungabibikho umuntu ozodumaza njengo-Esawu, owathengisa ubuzibulo bakhe ngesidlo sinye nje. Bazalwane, singathengisi ubuzibulo bethu. uJesu senzele umusa, wasifela esiphambanweni, uNkulunkulu wamvusa obafileyo, sasindiswa, sakholwa. For the fact ukuthi nje unento ukuthi ngiyamkholwa uJesu, ngiyamthanda uJesu, and kunezinto uNkulunkulu agcine kuzo wangazenza ngoba egameni ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Umusa lo bazalwane, ingabikho into ezosingcolisa. Uthothi manje sihlushwa ukuthi ngizodlani nalento ukuthi sibe choose ukuthi angithandi ukuthi ngithanda ukuthi bazalwane.
Asibonge uNkulunkulu bazana ngalokho asipha khona. Sibe siqonda ukuthi silindelo idili elikhulu ngalamavesi esesiwafundile uLuka 14 nesambulo lokhuzana 19. Silindelo idili elikhulu ezulwini. Kunesihle sibekelwe sona esiyodla kuso. Singalingisi kuizawu bazalwane. Yabona ngasidlo sinye nje wadayisa ngobuzibulo bakhe wayengayiunderstand lento yobuzibulo uthisha ukuthini kuye. Ake si-understand ukuthi isho ukuthini lento ukuthi senzelwe umusa sasindiswa. Sabizwa ngendlalifazi ezulu, sabizwa ngamadodana kaNkulunkulu, sabizwa ngabantwana bakaNkulunkulu, sabizwa ngamakhosi amancane, the rulers, sabizwa ngababusi ababusa kanye nenkosi uJesu. Siyohlala esihlanu sobukhosi. Ake si-understand lento bazalwane ukuthi isho ukuthini. Inkulu lento bazalwane uNkulunkulu asenzele yona. Singalahlekelwa yiyo ngenxa nje yesidlo. Kunabantu namhlanje bayayisola ngoba babelambile umuntu edinga ukudla efuna ukudla. Kwabiza uthi aqome. Wakhishwa isoko, wakhishwa indoda yamdlisa endaweni ephezulu. Emva lokho indoda yayisicela ucansi wagcina enqabile ehlulekile ukunqaba. Emva lokho eseqedela locansi lo wayisola impilo yakhe yonke. Agcina ngalapho wasala nesisu, wasala nezifo. But noma kunjalo uJesu lapha zonke izifo. uJesu uthethelela zonke izono. Uma ukuthi udlule kuleso simo leso, cela uJesu akuthethelele, ukholwe, impilo yakhe ingashintsha. Bese udela konke kwalelizwe. Ungabi uNkulunkulu wakho isisu, kodwa uNkulunkulu wakho kube uNkulunkulu Baba wethu osezulwini. Right. Uverse 17 ngokuba alright asiqede lapha kungabikho oyisifebe noma odumazayo njengoIzawu owathengisa ubuzibulo bakhe ngesidlo sinye nje ngokuba siyazi ukuthi nokuba ngasemumva ethanda ukudla ifa lesibusiso waliwa. He was rejected ngokuba akalitholanga ithuba lokuphenduka noma ekufunisisa ngezinyembezi. It was over. He was finished. uJakobe wayazi ivalue yobuzibulo, firstborn. uJakobe wapheka ukudla kwesisu wakuthatha wakunikeza uIzawu, yena wafuna ini ubuzibulo, wenze exchange. Wathatha ukudla wakunikeza uIzawu. Izawu ongayazi ivalue yobuzibulo, wathi uJakobe mina nginikezele lobo buzibulo. Awubazi ukuthi busho ukuthini. Thatha lokudla lokho. Bazalwane singavumi uSathane enze exchange ngoba uyayazi ivalue yobudodana, uyayazi ivalue yokuhlala ezulwini, uyayazi ivalue yokuba sekhaya ezulwini. Singavumi ukuthi enze exchange, asibambe ngokudla, asibambe ngesisu. Singavumi bazalwane. Singavumi. uSathane wafika kwaZulu inkosi uJesu uMatthew chapter 4 uJesu esezilini insuku ezingamashumi 40 days and 40 nights. Walamba uJesu. uSathane wathi iguqula lamatshe wenze isinkwa. Jesu akavumanga. Ithi inkosi kulotshiwe ukuthi umuntu akakuphila ngani ngesinkwa kuphela kodwa nangamazi onke avela kuNkulunkulu. Njengamanje bazalwane ilokho kufanele sinqobe ngakho. Ifocus yethu ayibisemazwini kaNkulunkulu, entandweni kaNkulunkulu, kwi perfect will kaNkulunkulu bazalwane. Emyalweni yenkosi ethu uJesu. Kungabi isisu. Sifuna umbuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu uyipackage. Phethe yonke into. Masifuna wona abazalwane masike sawubamba, ngiyaqinisekisa. Ngeke libe khona ithuba, ibe khona ichance yokuthi unakane nesisu. Uyobonga uNkulunkulu thina namhlanje ngidlile inkosi ngiyabonga umnikeze udumo uNkulunkulu. Ungahambi manje ngokwazi kwabantu ukuthi makuthu udla kahle udla lokhu ngoba enye into uSathane abambe ngayo abantu leyo. Ipride yokuthi udla ini, udla kuziphi izitolo, udla inhloboni yokudla. Upheka kanjani wena? No bazalwane, iyonakele yonke lento, iyona into ekhulisa abantu kulesikhathi. And abantu abaningi bazalwane, uthe uMphostoli Paul lapha kwabaseFilipi okuphela kwabo ukubhujiswa. Baningi abantu abasindisiwe abazoyithola besebhujisweni bese kulahlwa kwaphakade esihogweni emlilweni. Umuntu uyabheka impilo yabi bi right ibe ne record and clean, iyodwa kuphela into abashayile ukudla isisu. Bebengadlela ukuphila, bebephilela ukudla. Bengadlela ukuphila kodwa bephilela khona ukudla. Abasaphilela uKristu Jesu. Abasaphilela intando kaNkulunkulu. Akusena uJesu Kristu ophila kubo. Kodwa all what they are concerned about is their food.
is their stomach. Right, singabi njengo-Esau ke bazalwane, iwarning leyo sesivale egameni likaJesu, iwarning leyo ukuthi singabi njengo-Esau owadayisa ngozibulo bakhe. Singamazibulo bazalwane. Uma sifunda bazalwane uMathewu chapter 19 verse 29, nalowo oshiye izindlu noma abafowabo noma odadewabo noma uyise noma unina noma abantwana noma amazwe, uma khulunywa ngamazwe bazalwane khulunywa ngomhlaba, land noma insimu. And ngalesi sikhathi uJesu ekhuluma lana uma ngabe unomhlaba, une property, une land, wawumuntu orich ngoba wakwazi ukulima, ukwazi ukufuya, so wawuphila. Kulezi insuku esiphila kuzona nathi uma uneplaza uyahlonishwa ngenxa ukuthi uyakwazi ukwenza into oyithandayo, utshala, ulima, ufuye laphana eplazini. And uma une property uyakwazi ukuthi iyabiza iproperty. So ke kodwa la uma uthi uJesu uma udela konke, even udela yonke, lithi incwadi Izenzo badayisa amaplaza abo, badayisa ama fields. Yabona? Owayenama plots noma enemhlaba noma enamaplaza awu3 4 awadayisa shiya yodwa. Bese bethatha imali beletha kubapostoli. Ofunda incwadi Izenzo kunjalo lapho ngithi Izenzo chapter 4. Right. Uthi ke uJesu noma amazwe lenze ngenxa yegama lami uyakwamukeliswa okuphindwe kaningi, adle ifa lokuphila okuphakade. Kepha abaningi abokuqala bayoba ngobugcina nabugcina babe ngobuqala. Ngikho ke lapho ngisekuthenini bazalwane, nalowo oshiye izindlu noma abafowabo noma odadewabo noma uyise noma unina. Imnandi into yemndeni bazalwane. Abaningi abazalwane bayawa sebethatha isinqumo sokuhamba nenkosi uJesu ngoba impilo iba tough. Bese bebheke emuva bakhumbula ukuthi abafowethu bami kahle kuyadliwa makuyinsuku ekanjena, kuyahlanganwa kubraywe, yabona, ahaha umuntu afuna ukubuyela emuva, agcine mayibuyela emuva afika compromise ngevangeli ngoba efuna ukuaccommodatewa. Kanti inkosi uJesu lana kuleli verse ithi kumele sidele konke. Sidele lezi zinto isensitive kakhulu bazalwane. Ufikela unqoma khona ukuthi uyadela umndeni, uyadela abazali, hayi ukuthi uyabadelela, hayi ukuthi uyabahlambalaza, hayi ukuthi ubabukela phansi, kodwa uyadela ukhetha umbuso wasezulwini ukuthi mawufa uhambe ezulwini, futhi makubuya uJesu elanda ibandla ungasali. Uma bengamdingi uJesu ophilayo abakini, kuyahlukana, indlela ziyahlukana. Basaqhubeka bahlabela amadlozi, benza imisebenzi, benza amaphathi, yabona, bayacelebrate ngendlela eziningi, yabona. Wena udla into ongayithandi ngaleyo mzuzu ngenxa ukuthi ulandela uJesu. No, qina mzalwane, qina. Ungabuswa isisu, ungahalela izinto zenyama, unganako kwasemhlabeni. uJesu uyasithembisa ke, kunesethembiso labazalwane, uthi ke odele zonke lezi zinto ezibhalwe ku verse 29 uMathewu chapter 19, lezi zinto ezibaliwe lapho, uthi ke uyakwamukeliswa okuphindwe kaningi, aphinde futhi adle ifa lokuphila okuphakade. Sesiyoduduzwa labazalwane, siyodla ini? Ifa. Siyodlifa, and lelifa elokuphila okuphakade. And igama elithi ukuphila okuphakade igama elipackage phakathi kulo. Kuyadliwa, kuyaphuzwa, kuyajatshulwa ezulwini forever. Lokho kusilahlekelelana, ukudla kamnandi, ukuphuza kamnandi, nokuba nomndeni, sijabule nemndeni, sijabule nehlobo, sijabule nama siblings, yabona, sijabule ukuba nama material possessions, sibe nezinto eziphathekayo. Sidelile lezi zinto ngenxa yombuso wasezulwini, ngenxa yombuso kaNkulunkulu, ngenxa yentando kaNkulunkulu, ngenxa kaJesu Kristu. Sidelile lezi zinto. Uthi ke uJesu siyozithola seyiphindiwe. That is the promise. So ithola seyiphindiwe. What we have lost now because of Jesus Christ, because we are his followers, because of his will, perfect will. Uthi uJesu siyithola seziphindiwe lezi zinto.
Siyabonga kakhulu bazali, inkosi yomusa sibusise egameni lenkosi yethu Jesu. Angazathi lesi sifundo sanamhlanje uNkulunkulu angasilekelela sithathe inqumo ezinhle abangcwele. Uma usuyizwile lento uphinde futhi ubuyele kuyona uyilalele udlinze ngayo. Imotive bazalwane ukuba sonke sifike ekhaya ezulwini siyohlala etafuleni enkosi sidle nayo. Ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen.